Hey, Mthokozisi, uthini manje Mthokozisi? Ngishiye kanjani MK Party? Yenziwa kanjani lonto? Phela ukuba imember yeAUM akusho ukuthi ishiya into iyona. Yayizwa lonto? Ila esihlanganela khona thina njengengane zaseAfrika ezigula isigule esisodwa sokucindezelwa abelungu. And sikliye ukuthi obani izitha zethu. Okwethu thina noma kuthiwa siyini esibizwa ngayo ukuthi sitshena ama leaders wethu asihlanganise because asikwazi ukuwina uma sihlukene. Mina kuba iMK Party ngaqala iMK Party ngakapi yona. Yayibona le t-shirt le. Yaba uthi njani? Ayigqoka iMK Party ngakazalwa. iMK Party ithe izalwa ngo2023 December 16 bese kade ngaba iMK Party mina bese ngilinda umkhulu ukuthi asakhele ithuluze kuyilona lona. Now uma umbuzo akubona ukuthi sowushile nokuba iMK Party. Umbuzo ongawubuza ukuthi iMK Party seyingishiyile mina. Yangifica ngeyona. Uma kukhona oyoshiya omunye yona eyoshintsha ingasaba ithuluze elifanelekile ukuthi lisebenzise. Iyongishiya ngisayiyona futhi ayishiwa awukwazi ukuyishiya siclear. Siyayazi ivision kamkhulu. Siyazibona ezinye izinto ezifuna ukuphazamisa but siyayazi ivision kamkhulu. Ivision yeMK Party ukukhulula abantu abamnyama iyona kuphela esayithuluzi elisondele iyona kuphela nepotential enkulu. Hayi ukuthi iyona engcono kunamanye amaqembu amela abantu abamnyama but iyona enepotential enkulu kunamanye amaqembu kwamanje. Ikona sizoyisebenzisa ukuyenza ithuluzi lokuthi izosikhulula. Yabo? So awukwazi ukuyishiya into enjalo. iAUM enye into ehlukile kuyona ipolitical party. Ngibabonise bethi hawu, hey seniyakhiqe asakhi iqembu lezepolitics, sakhi indawo yokuhlanganela. Ile siyohlangana khona sizikhi sakhi indlela zokuzikhulula nathi because inkinga zase South Africa azidingi ipolitiki kuphela. Yayizwa ke lonto. Inkinga zethu azidingi ukukhululwa ngepolitiki kuphela. But siyazi ukuthi uma sigqoka isigqoko sepolitiki sisigqoka ngaphasi kwani. Eyithuluze elifanele sizokwazi ukulisebenzisa political. Yabo? But iAUM it's not political. Inhlangano esizohlanganela kuyona thina as South Africans ukukhulula abantu abamnyama ukuzenzela. Lapha yasilinda ama leaders. Yabo? Silinda ama leaders ukuthi adecide because siyabuthemba ubuholi bomkhondo wesizwe but la siyazenzela thina ukuthi sizikhiphe. Iyona nhloso ke le yeAUM. So asididekile yabo manje ngisembali ngiya kwi program yeYouth League. Siyokhuluma into efanayo nje. Ukuthi umkhondo usaremaina as ithuluzi that is relevant ukukhulula abantu abamnyama. Siyogqugquzela ukuthi noma ngathiwa uyini wenza ama leaders wena abone ukuthi kumele sihlangane because ngeke siwine esihlukene. Iyona nhloso yethu ke leyo ke thina njenge party. Ukuthi ngishiyile I mean MK Party hayi angikwazi ukuyishiya. Iyona engashiya mina. Sumkhondo nje and si proud. Asikufihlile si unapologetics umkhondo sivotela wona umkhondo wesizwe until uzusiqale nawo sishintshele. Mhla wasishintshela ke mhlambe sobona okunye futhi okuyobe kusondele eduze kwenhloso zethu noma kwenkululeko yomuntu omnyama. Peace and Pan-Africanism okuqala constitution yeMK Party ubona ukuthi igama elithi Pan-Africanism iliphinda kangaki. Iyona nto ke yokuvezela leyo ukuthi sisho ukuthini uma sithi sivotela into elele eduze kwento ekhuluma nathi ngqo. Peace.